Bobabili labasolwa bazilethe bona ke emaphoyiseni ngaphambi kokuthi bayovela enkantolo. Kwakhishwa izincwadi ezigunyaza ukuboshwa kwabasolwa abane ngolesihlanu. Kusolakala ukuthi usomabhizinisi Panday nezinkampani zakhe basebenzisana ke namaphoyisa ukuze bathole ithenda yemali ebiza izigidigidi zamarandi. uNgobeni owayengukhomishana umaphoyisa ngaleso sikhathi esifundazweni usolwa ngokuyalela amaphoyisa athile ukuba angaziphenyi izinsolo zaleli thenda. Former Commissioner Ngobeni was released on 20,000 rands bail, and Captain Ashwin was also released on 10,000 rands bail. They're scheduled to appear on the 11th of November at the same magistrates' courts in Durban, and where we expect them to be given indictment and the docket so that we can move the matter to the High Court as soon as possible. Panday ukhishwe ngebheyili ke ka100,000 nomarandi ngolesihlanu, kwathi ke umnumzana uMadu wakhululwa ngebheyili yezinkulungwane eziyishumi zamarandi. Labasolwa bobabili kulindeleke ukuthi baphinde bavele kuyo lenkantolo mhla ziyishumi kuNovember. Baxwayisiwe ke bobabili ukuthi uma benezinhlelo zokushiya isifundazwe kumele bazise abaseshi ngalokho. NginguSimphiwe Makhanya, izindaba zeSABC ngesethekwini.